Ngiyaziqinisa sekuyisikhathi sokuthi inhliziyo yami ikhululeke. Ngiyazixolela ngokwesela kwami. Ngikhulula ukwesaba ngokungaqiniseki. Ngikhetha ukwethemba ukwazi kwami kwangaphakathi. Ngiyazixolela ngokukwamukela izinkolelo ezingamanga. Ngiyazixolela ngokunganaki eyami injabulo. Ngiyazixolela ngokukwamukela ukulinganiselwa okungamanga. Iqiniso lami likhulu kakhulu kunalokho engingakuqonda. Ngiyazixolela ngokungakhethi uthando. Ngiyaqinisekisa ukufaneleka kwami. Ngikhulisa ukuzithanda. Ngikhulisa ukukwamukela. Ngikhulisa ukukwamukelwa. Nginqaba ukuvumela amaphutho esikhathi esidlulile ukuthi achayise isikhathi sami samanje. Nginqaba ukuvumela amaphutho adlulile ukuthi alawule ikusasa lami. Ngazikhulula kulabo buthina baleyo ngane encane ethukile. Manje ngiyaphuma ngilungele ukukwamukela hlakanipha kwefa lami. Ngiyazixolela ngazo zonke izikhathi lapho engihluleka khona okwami. Ngiyazivuma izithiyo ezifihliwe ezangibuyisela emuva. Ngibuyisela okwami. Ngiyakhuyeka ukuzihlukumeza. Sekuyisikhathi sothando. Ngiyazixolela ngezinqumo engizenzile ngingazi ukuthi ngenza kanjani kangcono. Ngiyazixolela ngezinqumo engizenzile ngingazi ukuthi nginqaba ngongcono kanjani. Ngikhulula konke ukucasuka kwenzimo ezikhathi ezidlulile. Ngiyazixolela ngokuzikhohlisa kwami. Manje sengikhetha ukuzitshela iqiniso noma ngabe libuhlungu kangakanani. Sengikhetha ukuzibona ngamehlo othando okhokho noNkulunkulu wami. Ngeke ngibufihle ubukhulu bami. Ngiyawazisa amanxeba okuzala alolonge indlela engiziphathe ngayo. Ngiyazinikeza imphethelelo. Ngilelwa ukuphilisa. Ngilelwa ukuselapha. Ngeke ngisazidelela. Ngikhulula inkolelo yokuthi kufanele ngizijesise ukuze ngihlawule emaphutheni ami. Ngiyazixolela ngaso sonke isikhathi ngavumela ukuzingabaza ukuthi kufiphaze ukukhanya kwami kwangaphakathi. Kulungile ngikhanye.